ayezongisiza njengalokhu uMose aphakamisa inyoka ehlane kanjalo indodana yomuntu uKristu Jesu umele ukuphakanyiswa. Ibandla lithi amen. Amen. Kale ngathi abantwana bakwaIsrael bephuma eGibhithe beyezweni lesethembiso iKenani. Ikhonto ngifuna sibambe bazalwane ngoba insuku zokugcina ezishumayela kuzona. Ngifuna sibambe into ethi uNkulunkulu bazalwane waprofetha ngenxa yongalaleli kaIsrael. Siyayazi indaba Exodus chapter 3, siyazi indaba bazalwane. Wasondela uNkulunkulu kuMose. Lithi iBhayibheli wathi mayesondela uMose wathi awuthi ngiphambukele kulesihlahla ngisibuka ukuthi wayisisha kodwa singapheli. Amen. Ngoba sasisha lesihlahla kodwa singashi njengezihlahla abayijwayela sipheli lesi. Amen. Lithi iBhayibheli wasondela kuMose wabuka ukuthi awuthi ngisondele ngibuke ngoba khona izinto ezikusondezayo kanti uzozwa izwi likaNkulunkulu. Oh yeah. Khona abantu abangalithandi kwakulithanda itende kodwa bazithuke sebelana namhlanje. Amen. Ngoba into abadonsela bathi awuthi ngiyobuka ukuthi yini yona lenziwa lapha ya. Awuthi ngiyobona ukuthi intombi ngayithola yini lapha etendeni. Awuthi ngiyobona ukuthi leli sonto liyafana yini nelami. Ngoba khona abantu ababanjwa amasonto abangakabanjwa uJesu. Oh yes. Oh yes. Usuku sengozini enkulu mawubanjwe isonto. Ngoba isonto kuthi kubekwe imvuselelo ubulele kini la phezulu ngoba baqala ukuzwana la emhlabeni. Manje lethi ifuna udlule kumfundisi, udlule eceleni kwakhe. Ethi ngayi lapho uthi mhlambe ngobe nginabe ezulwini. Sondela uzozwa. Ngoba uthi incwadi yomshumayeli kungcono ukusondela uyozwa kunokunikela komnikelo wezulu. Lithi ke iBhayibheli wasondela uMose engasondela ukuzwa izwi likaJehova. Ngiphinde engasondela ukuzwa ini? Izwi kaJehova. Usondela ukuzoyibukela isihlahla njengoba nawe uzobuka nje. Wasondela uMose lithi wathi methi wezwe izwi esihlahleni lithi Mose khumula imbatata zakho zigqokile ukuba lo mhlabathi omekona manje usungcwele. Sisesikoleni phela manje. Kufanele sifunde lento ukuze ungadideki. Avela wami uNkulunkulu ukuzazisa. Akaza kuphinda azazisa. Bafundisi bami ngisho kwiNew Testament asimuzwe sethi lingawenzile umsebenzi. Ushuma lingawenzile umsebenzi. Ushuma abantu abagulayo namhlanje nabanezifo ekuthiwa zilapheki. Khona into abayiphethe. Manje siphenduke yayingozi yabagulisi. And namhlanje sothandaza egameni kaJesu. Thank you Jesus. Ukuthi lento suyiphatha isikhathi eside yazi yaba ingozi kuwe. uNkulunkulu ayenza ingabi ingozi impiliso futhi. Yes Jesus. Mose wayithatha le nduku, mayithatha le nduku wabuyela naye emuva. Waphinde wathi uNkulunkulu faka isandla ekhwapheni siyikhumbula yonke le ndaba siyeke. Wafika uMose kuthiwa wagcina ehambile uye eGibhithe. Mayefika wafika wathi uthe uNkulunkulu noma uthe ungikhona noma unginguye khulula abantwana bakhe bahambe bawumkhosi. Siyazi indaba kwaba nezihlupheko zaba yiningi eka9 yababhlungu kakhulu ne10 zaba yiningi omiyane siyazi amaselesele kwaphenduka amanzi abayigazi. Amen. Ningokwenzeka wazi wathi uFaro no yazi ke manje Mose into ezokwenzeka umsabisa ngale nduku yakho wathi wafuka wayiphonsa phansi uMose yavani yaphenduka inyoka wathi hayi nami nginezangoma la nginezanusi ziyakwazi ukwenza lento yenzayo. Alibokha lenkosi kuthiwa wazibiza wathi wazani kuthiwa zezi izanusi mayifika izanusi zabeka phansi ezazini induku hayi nazo zaphenduka inyoka. Kude manike ngiyonqoba ba hayi lithi iBhayibheli mashimane wathi mayiphonsa uMose iphenduka inyoka nalabo abayiphonsa nazabo zaphenduka inyoka. Lalela umuntu owathi mebona kwenzeka lento wahamba nemessage wrong. Wahamba nemessage ethi konke kuyafana Ayingakapheli. kodwa mina ngifuna umuntu wathi ngifuna ukubona ukuthi kuzokwenzekani ngoba ngala iphenduka inyoka nangala kwaphenduka inyoka. Lithi iBhayibheli induku kaMose yaphenduka inyoka yasidla zonke lezi ezinye
ungasheshe nibaleke, ungasheshe ugive up, ungasheshe uyeke ukukholwa. Khona induku azodla ezinye, khona inyoka ebekade ipreserviwe, ibekelwe ikhansi zokugcina. Sebedale kakhulu abantu, sebedale kakhulu abafundisi, sebelale namantombazane amanye, kodwa somemeza ukuthi likhona ivangeli ey'nsukwini zokuphila. Oh, ivangeli ivangeli. Awusagive up mntaka baba, khona inyoka ezodla ezinye ey'nsukwini zokuphila. Lingajesu liyawenza umsebenzi lilodwa. Liwenza lilodwa. Liphelele. Jesu. Lithi iBhayibheli uMose kwathi abantu bathi hey weMose sizohamba bakhona nde. Wathi hey Mose, weMose kwakunjani usikhipha? Wasikhiphelani ngabe safela khona eGibhithe? Uyabezwa abantu abangazi ukuthi kunomuntu othunyiwe phakathi kwabo bancamela ukufa. Lithi uMose wathuka bheka uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu phakamisa yona leyo nduku uMose. Wayiphakamisa. Lithi iBhayibheli siyayazi indaba, lithi iBhayibheli for the first time in history kwavane kwavuka. uNkulunkulu akadestroy izinto ezingenacala, destroy izinto ezinecala phambi kwakhe. Wakwasafa insimbi bafela phakathi, bathi bangafa Miriam bakhala sebengaphesheya. Kwavuka ingoma entsha bathi hashi nenkweliyalo, uNkulunkulu uyiphonsile olwandle. uNkulunkulu uyiphonsile olwandle, hashi nenkweliyalo. Yayingeke ivele le ngoma uHerode engangenanga. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu kakuyeka uHerode okade kusukela aza kufica. Wena uthi hayi sengificile sengiyayeka kwalokukholwa. Kanti hayi kule ngoma efuna lizalwe ngaleyo nhlungu. Ngikho lapho. Njengalokhu uMose. Lithi iBhayibheli bahamba ke bazalwane, siyayazi indaba. Yayikhona indlela ka4 days, just 4 days. Bafike kodwa lithi iBhayibheli wabahambisa ngendlela ka40 years. Bese ngakhuluma leyo ndaba siye. Kodwa ungakhathazeki as long usahamba naye. Mangihambini hayo kega nawe Nkosi mangihambe as long usahamba naye kanye nawe ezinenhlungu ebimbilapha ehlane noma enhlango, bathi ngesixhosa enhlango. Wafika la beshawa kuthiwa wayesethi uNkulunkulu, awu uNkulunkulu kanjani. Kugelesi sibe isithi inyoka la isizoba usizo. Uthi uNkulunkulu, wathi uNkulunkulu, Mose ayikho enye into ezobasiza laba. Enza nje akhinyoka. Bathi ngesixhosa inyoka yebhedu, inyoka yethusi. Uthi Mose akumazi uNkulunkulu njani, ake ningilekelele abantu basemalangeni. Khona inyoka ezangempela ziyabadla. uNkulunkulu uyabuka nje abesethi wena ngoba inyoka yethusi lesilethile. Lithi iBhayibheli wayakha uMose, wayegudi noMose manje. Wayakha inyoka wayibeka phezulu.
Sakuqhubeka zabalungu. Yes. Ngoba kuyenzeka isolution sayikhona kodwa uqhubeka usafarishe wena. Alright. Yeah. Qhubeka bakhala, ngiyacabanga wayethaga bemthuka bethi wenzani lento yenza? I-useless lento yenza. Siyalimala. Ubhizi uhlanganisa insimbi. Wenzani wemos? Kanti kukhulume bani? Lithi iBhayibheli wayakha. Wayesekhuluma into yodwa, angiyazi nale solution thithini. Yazi bazalwane, angiyazi lento. uNkulunkulu Mose wakhe ingane into yokushaya enye okuyibulala yini lento yenza. Uthi uMose, uNkulunkulu uthi uMose batshele ke Mose. Ngoba uyayithanda into ene-focus uNkulunkulu. Yes. Uthi batshele Mose. Noma sibaluma le inyoka. Bangazibuki. Uthi ngikuhlebele ngamama sizoqhubeka zibaluma. Kodwa uthi abangazibuki. Alright. Kodwa uzosinda. Uzobuka inyoka yethusi. Noma sibahla lesi. Bebuza ubuhlungu. Kodwa ubuhlungu babo ulashwa kule yethusi. Yebo. Sizoqhubeka sibe khona. Ayake ngifike manje. Bazoqhubeka babe khona abadukisayo. Bazoqhubeka babe khona abafana. Bazoqhubeka babe khona amantombazane. Futhi azoba mahle kakhulu kunakuqala. Ngeke ayeke ukuba khona. Kodwa bazosinda kulesikhathi somthina. Abangabukeli imnako yaleli lizwe. Ababheka inyoka. Yethusi enguJesu. Khona umuntu efunale simbheke ebusuku. Sikhona into ezinhlakanisile. Oh. Njengalokhu uMose aphakamisa inyoka yethusi ehlane. Kanjalo nendodana ngizophakamisa yona namhlanje. Imali ukuphakanyiswa. Jesu awuziphakameli ngani uvela uphakanyisiwe. Uthi umhlabelelo liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Abangcwele basendulo baliphatha leli gama. Laba udondolo ezintweni zonke. Ake uliphathe uze wehlelwe ukufa. Izomemeze emalangeni ukuthi nangu Jesu mahala. Nangu Jesu mahala. Sikhona into engakhulunywa abantu kodwa ukhona uJesu. Ndoda yokuphakanyiswa. Ndoda yokuphakanyiswa. Ndoda yokuphakanyiswa. Abanye baphakamisa kakhulu abafundisi babo. Awu ibutha lobo. Ubutha lobo uNkulunkulu. Linye igama elimele ukuphakanyiswa. Baphakanyisiwe osawoti. Abantu basagula. Baphakanyisiwe amanzi. Nalabo bekhona abafundisi abakhulekela amanzi. Kodwa namhlanje sophakamisa igama likaJesu lona lodwa elinamandla. Uyabona isifo sakho sizosikhatha negama. Uyabona ukugula kwakho sizokhatha negama. Likhona liphakeme. Sizokhatha ukugula. Sizokhatha ipoverty negama. Sizokhatha ukuxakeka negama. I-rape negama. Ngoba i-rape igama kodwa khona igama. Ingculazi igama kodwa kunegama. Ugobo igama kodwa kunegama. Ukhona igama eliphakanyisiwe. Skathela abantu abaphakamisa abanye abantu. Senibaphakamisa kakhulu abafundisi. Akekho ophakamisa uJesu. Namtshela ubantu indlela yakuJesu idlula kumfundisi. Lento yadida uEli, yadida uSamuel. Lithi iBhayibheli yamenyezwa ingane. Yasukuma yakhichima yathi yaya kumfundisi ngoba liyabafundisi namanibizwa. Usewesikhathi sokulalela uNkulunkulu webazalwane.
uNkulunkulu. Isikhathi sokulalela uNkulunkulu. Isikhathi sokulalela uNkulunkulu. Abantu, hey. Thatha nayo anointing oil uzophila. Ubani ophilisayo? Yo. Mhla efa i-anointing oil yokwenza njani? Bandla. Amkhulekela besemgcoba ngamafutha ngithi asho njalo. Yes. Amafutha eolive. Lithi afika amgcobe. Lalela. The elders of the church. Alisho iBhayibheli ukuthi akagcotshwe nomba. Yedwa umpriest omkhulu owangena kanye endaweni engcwele ngegazi. Kungathi igazi lemvu eyisekuhlatshweni. Lithi iBhayibheli wangena kwaba kanye, hayi kaningi, wangena kwaba kanye endaweni engcwele negazi. Awunaze nangalithembi igama lika Jesu emalangeni. Nigcwele izinto zabantu, nigcwele imilingo, nigcwele imimoya. Sizomemeza ukuthi imimoya ngemimoya namhlanje sifuna igama. Sizobiza igama phezu kwemimoya. Abazalwane abasindisiwe kade behlonishwa nemizi yabo isindisiwe. Ihlonishwa namadimoni. Namhlanje bakinywa amadimoni belele ebusuku. Namhlanje ibona abawest even kubantu bama mainline. Bayadlala abantu abasindisiwe namhlanje. Igama baliyekile babamba abantu. Phuma kubantu. Bamba igama. Ngizakutshela ngishinqe kulezi. Ngoba uma usufikele ukumsaba iBhayibheli lithi ngizokutshengisa okumele umesaba. Uthi uJesu ngiyakutshengisa okumele umesaba. Sabani lo bhubhisa inyama. Haleluya. Nomoya esihogweni. Inguna phakathi. Manje uyena ke kufuna lesimsaba. Yena kufuna lesimsaba. Njengalokhu uMose aphakamisa inyoka ehlala. Haleluya. Kanjalo nendoda imele ukuphakanyiswa. Wayiphakamisa uMose basinda abantu. uJesu wahamba esiphambanweni. Khona into abayenza mistake abayenza. Angazi bayenza kanjani le nto umfundisi. Kwakufanele uJesu bamtrape bamshaye, angisayikhuluma indaba yokushawa kwakhe. Kodwa uJesu kale kathi eshawa esiphambanweni. Kale kathi eshawa lapha endaweni yokushawa la kwakushawelwa khona umuntu ngecala lakhe. Lithi iBhayibheli washawa, uyabona abafunda incwadi kaIsaya. Ithi bamshaya waze wangabonakali. Ngifuna ukulisho kahle ngesizulu. Lithi bamshaya wangabonakali. Ngabanye amazwi akuyona lo mdlalo enhlezweni ubuka ku TV. Makuthiwa wamshaya ngamazwi wayengaqondakali ukuthi ingemuva nengaphambili liphi ngendlela ayishawe ngayo. iBhayibheli lithi wathi meshawa because into ababemshaya ngayo whip le babemshaya ngayo yayinama broken bottles, inamabhodlela ahlefukile. Iphinde ibe namasaha ensimbi bese iba namathambo. Yayixube lezo zinto ezintathu babethi mebeyishaya yayibuya nenyama. Uma beyishaya estartini yayiphuma naso. Uma beyishaya obambweni yayiphuma. Ingakho ethi uIsaya umhlane wakhe wawulinyiwe ngoba into mawuyilima usukungayicabangeli. Deep amanxeba kaJesu ezofela abantu bese kufika abantu bazodlala ngevangeli likaJesu. Lithi iBhayibheli wayengabonakali noma isilwane noma umuntu yini. Wahamba uJesu benza imistake usiyami. Usathane uyenza imistake bambethele esiphambanweni. Awu bavani basiphakamisa. Njengalokhu uMose aphakamisa kanjalo nendoda bavani basiphakamisa kanti ababoni bafezizwe. Baphakamisa umuntu omele ukuphakanyiswa bathi besiphakamisa. Lithi iBhayibheli kwakhephuka manje badabuka indanga ethempelini. Lithi kwavuka abafile bawufunda uMatthew chapter 27 verse number 52. Lithi iBhayibheli ngosuku avuka ngalo uJesu ngosuku ekade efezovuka. Lithi kwabonakala kuvuka imindwa abantu asebafa babonakala bevuka bephilile behamba beyongena eparadise. Kwabuyena yedwa uvusa into eyifile. Yena yedwa uvusa into eyifile. Yena yedwa uvusa sengizothandaza. Uthandaza nomuntu othi ngicela leli gama liphakanyiswe. Sikhonto eziphakanyisiwe empilweni yakho. Yabona iproof yokuthi khonto eziphakanyisiwe empilweni yakho.
hamba uvula ikhabethe lakini, hamba uvula ikhabhathi yakho, hamba uvula isikhwama sakho. Kunamaphilisi amanye abhaliwe ARVs, amanye abhaliwe Panado, amagama wonke lawo. Kodwa khona igama eliphakeme ngaphezulu kwaleyonto. Ngizwa kabi ngisho ukuthi abantu abayeka amaphilisi, i-level of faith ayifani. Yes. Tomnye dadewethu sikhuluma nemessage yegama. Uthi wathi uyezwa kuba umnyakaza into kwi-roof enkulu uthi methu uyabuka uNkulunkulu esemthandazweni inyoka enkulu angayazi. Uthi umhlanu ngathi itekisi ngendlela enkulu ngayo ikhala phezulu kuwama-tiles nje obihamba. Uthi akayazi inyoka evela kuseduze lesiziba kubo. Uthi wafikelwa ile message yegama. Uthi wathandaza wazizwa ngoba khona ukuthandaza uzuzizwa ufinyelela kumoya. Hayi lokuthandaza kwenu. Hayi lokudlala kwenu kwenza amakulala. Baba sengiyalala nami. Ungathi iBhayibheli lithi lonto uIsrael akazela kalalo wena uthalala. Ishimame ba uJesu lala lapha kini. Kusho ukuthi thina sikadoba nje belele kwakho. Safasifundise ukuthi lithi iBhayibheli lanoma yini enibophe emhlabeni nasezulwini, hayi emhlabeni nasezulwini iboshiwe. Uthi lo mzalwane wamemeza wathi ngithatha ehema of fire. Uthi wathi ngishaya spirit senzuza. Bonke abafundisi abasensamanzi nabafundisi abantu noma kusindisiwe methandazela amanzi nala noma ngabe umthandazi awunyuse lento bangizobathandazi bakho. Jesu ngiyosafana. Hayi bonke abathandazi basebenzisa umoya wenyoka. iBhayibheli lithi uLeviathani inkanyamba ihlalo lwandle. Uyabona ngempela siyadinga igama eliphakanyisiwe. Siyathandaza manje, siyakuthandaza. Thandaza nabantu. Sakhuleka kubazalwane. Iyabonakala lenyoka. Emva kwaloko kuze kube imali. Awuthi ngimtshela uSathane akanawo ngisho toilet paper akanalutho. Sichako ongakazithola. Kodwa mina senazi ukuthi imbala nje ayigqokwa. Ngigcwele la ngidlala ama social media. Kuthiwa ingagqoka imbala emnyama. Ayingagqoka imbala emnyama isho uSathane. Ngidunyiwe ukuthi into emnyama iyibhadi. Nawe uzibona uyibhadi kwawena. Angitheko? Sonke into nje emnyama sazi ukuthi ibhadi emhlophe uJesu iqiniso. Yonto lawo mangafika lo young fan noRebecca. Bayaza benza ihistory sine senza ihistory hayi lento human yini lento senyenza social engane nosehlabeleni bathi kwaXhosa ingoma yazo ingoma. Lela verse uverse 4:1-4 no 4:6 lithi iBhayibheli bekani madodakazi aseJerusalema ngimuhle kodwa ngimnyama. Usho uSolomon ezalo fasibona ukuthi enigma bakhuluma amanga asizilungisele ngoba sibuka kubona ukuthi what time is it in God's watch. Sibuka ngokuvela kwama false prophets amanga amahle. Hayi uma sibona abantu abaphatha amanzi nabafundisi ade besindisiwe sebethi bathini bathi bakhetha idlozi basho yonke lento abayishoyo abanye bengawo ngoba kufanele sibheke nalento ukuthi umoya engcwele ogcina ungcobo iminyaka emingaka eshumayele ngawo engalali nabafazi engashumayela ashiya ingane ezifana naye. Isho ukuthini le nto wena wayengagcini le nto khona la umrobha khona uNkulunkulu. Ngifuna namhlanje sibambane uthi umhlabelelo izandla zethu kubanjwa iyo inkosi uqobo namhla simuka silishiya. Yala ngizama ngifuna uJesu namhlanje yena yedwa bethele esiphambanweni. Ngiyacela nje sithule sina sonke bazalwane singenze okunye nje silalela uNkulunkulu kulesikhathi ngegama likaJesu.